Obulala ngenkemba ufa ngenkemba. Lahlala-ke ibhulethi enyameni kowami ubaba uZulu uMageba. Yawa madoda impandla yaqethuka indoda endala wawa umuthi omkhulu. Lapho ekhaya-ke iy'nyoni ey'bikezela isifo beseyidlulile zawukekela umuzi zawudilaya. Ngicela ukukutshela ukuthi uZulu ubengeve muhle ebhokisini bengathi uzovuka akhulume. Emva kwey'nsuku eziyisikhombisa simngcwabile ubaba, ummeli wakhe-ke wasibiza wasicela ukuthi sihlangane njengamadodakazi kaZulu kuzofundwa phela ifa lakhe ubaba. Afike-ke ummeli ukuthi azofunda ifa likababa. Mangabe ummeli eqala elifunda lelifa wasitshela ukuthi ubaba uthi kune-safe thizeni ndawana thizeni uzofuna ukuthi sihambe siye siyokoyintshontsha wonke ama-instructions siyowathola phakathi kule safe. Hhayi-ke uma ngabe iseyifu sesiyintshontshile kwakuhambe uQueen H ehambe no-Reloaded. Uma ngabe iseyifu isintshontshiwe-ke uQueen H no-Reloaded laphayana bayathola ukuthi iseyifu ayivulwa ngokhiye ile safe le evulwa nge-chip ngisho noma thi uyazama ukuyigqekeza angeke igqekezeke sho ukuthi mina sinothofolax sisele ngemuva siyi-backup plan yale two le eyontshontsha Sesiyazama-ke siyagugula ukuthi lo safe ungayigqekeza kanjani nathi sithole ukuthi no ayigqekezeki ngisho ungayikabha ngani ngegrinder nani nani awusoze wakwazi ukuthi uyisike. Kodwa ubaba wenziwa yini ukuthi asibekele isefu angasinikezi namahinti ukuthi singawuthola kuphi ukhiye ukuwuvula thina soyithola kuphi ichip soyithola kuphi ichip Kusho uReloaded eshiswa ukudinwa yabona phela uReloaded akusiyona nje inhlobo enesineke. Aphendule uQueen H athi ingoba phela ubaba wayazi ukuthi uzele amadodakazi asmart azoyithola leyo chip. Ubaba ubengeke anishiye enganishiyelanga iclue. Uyazi ukuthi nihlakaniphile nizoyithola ichip. Sengiyaxoxa-ke ngixoxa no-Reloaded efonini. Ngiyambuza ukuthi ukhona yini umbhalo obhaliwe lapho um kuloso sisefo. Lowo mbhalo hlampe ungasisiza ukuthi nje sibe ne-idea yokuthi hlampe singayithola ngakuphi le chip. U-Reloaded asho ukuthi no, ayikho into ebhaliwe la. Khona into ebhaliwe ngesandla um ebhalwe ukuthi Vola, V-O-L-A, but in abbreviations. Hhayi, Kucace ukuthi kumele sithole ukuthi loma abbreviations akwejiwe ukubona insimbi uma ngabe uyikwebhile nje ukwebhile phezu kwento ependiwe wakwebha ngensimbi kwakugejwe ngesandla kwangasiyona isefo into esasiphume nayo loso sefo leso. Sesihleli-ke manje ubusuku bonke njengefamily sifuna ukuthola ukuthi lo vola lo uqonda ukuthini ubaba iyiphi ithiphu esinikeza yona uvola uqonda ukuthini mhlawumbe ungasisiza ukuthi sithole le chip yokuvula leya safe leya safe ayi sibheke ebusuku sibheke sibheke kukhona mina umina unana u-reloaded na u-reloaded is very good with the technology khona no no-Tofolax siyabheka uQueen H nje niyazi ke nani ukuthi bakwethu akaphiwe lapho mase kuthi usesethu omdala kwakukhona kulungisayo somewhere Ake sithi bangabe sibheka uThofolax athi yazi une-idea yokuthi hlampe ungaqonda ukuthini lo vola lo. Ucabanga ukuthi khona intombazane ayibonayo ubaba la athenga khona i-safe. Ubona intombazane enevithilago ebusweni. And le ntombazane ucabanga ukuthi iqhamuka e-Outland, Outland of Blue Bay. Mase kuthi ilo eyike wavola angawazi u-A, u-A wasekugcineni ukuthi uqonda ukuthini. Ayisicabange sonke sibone ukuthi oh kuyahlangana ngempela le ntombazane enevithilago iqhamuka e-Outland yayikhona the day kuthenga i-safety. Mhlawumbe sicabanga ukuthi u-A it's for arm, mhlawumbe i-chip ise-armini yale ntombazane. Njengoba besengishilo ukuthi uReloaded iyona injini yomndeni uyena othatha ama-decisions i-task yakhe vele leyo to take decisions asukumeke asitshele ukuthi sho ukuthi siya e-Outland siya e-OL siyobheka lo sisi onevithilago ukuze sithole i-chip esesandleni sakhe. Ake bakwethu sekuyaguglishwa-ke manje uReloaded uthi ucela sithole ukuthi kukanjani sithini isimo sase-Outland. I-Outland-ke bakwethu ayiyihlanganisi ne-Blue Bay. Angisho niyazi ukuthi ezweni laseBuzz SA there is i-Blue Bay ekuyiyona i-main mase bakhona iWendy. I-Outland-ke iseceleni nje yodwa le ngathi ilahliwe. Ayiyihlanganisi ne-Blue Bay yonke into nje izenzela into zazo ayibelongi under Blue Bay ine-currency yayo iphila impilo yayo. Sho ukuthi uma ngabe be-check-a laphayana bathola ukuthi i-Outland ibelievela emasiko emasikweni they believe in their own cultures achazwe lama-culture ababelievela kuwona bafunde bafunde sifunde sifunde njengosisi bakaZulu sifunde ngale Outland. UReloaded-ke akhulume athi ucela sivule ama-website and lama-website kumele-ke kube ngathi kudala abakhona. Sivula ama-website ukuthi we have a very big business and then siya e-Outland sicela ukuthi sibakhele i-university but sicela ukuqala sithole i-feeling about i-Outland so that mangabe senza ama-syllabus senza ama-syllabus azo-complementa i-Outland kuba ama-syllabus abazowasebenzisa njengezwe eliyimele iy'fundo ey'zosiza zithuthukise umphakathi zi-adde i-value kumphakathi. Idubuleke imoto isihamba kuyiwa kuphi kuya e-Outland. Kuhamba bani? Kuhamba uReloaded, uQueen H kanye noVicky M. Mina sinoThofolax sisele ngemuva ukuthi nje sibe i-backup yabo labantu abahambayo. Njengoba behamba bagqoke ama-contact lenses, sho ukuthi bafake niyawazi ama-contact lenses. Lama-contact lenses abo-ke ayavidorize yonke into aphinde akwazi nokuthi a-collecte i-sound. Ake labantu bahlomile bayingovolo abahlomile-ke ngey'bhamu bahlobe ngokuthi siyakwazi ukukhuluma la ey'ndlebeni zabo sibatshele something. Bafike-ke osisi bami e-Outland. Eyi uma ngabe befika laphayana-ke i-Outland ipholile, isizwe esincanyana esihle esisaphila ngenhlonipho, esinokuthula, esingenako ukuxokozela. Isizwe esisaphethwe inkosi uGqemane. Mangabe bengena-ke osisi bami laphayana bangena nge-walk yabantu aba-prestigious yabona ngeke uzusho ukuthi omama sigebengu labayana ohunta iy'nkalakatha zey'nxadu. Ake ngicela ukunitshela uma ngabe bengena odadewethu bafike balungiselwe vele kukhulunyiwe ebukhosini ukuthi bazofika banikezwe ukudla banikezwe indawo yokulala yonke into izoqalwa ukuxoxwa kusasa angeke nje baze baphazanyiswe because kuyaziwa ukuthi basuke ekudeni. Lapho-ke ngicela ukunitshela-ke isikhokho sami uQueen H sona sisele ngemuva sasingena sesigulukudela sikhalakathela angisho hlezi siqalaza siqalaza ukuthi ikhona yini i-danger bayadla nje osisi ngale yena ubhizi ngamehlo akhe uyashanela ushanela amakamerelo uya-check ukuthi amakamero azolala osisi bakhe a-right ngabe yonke into imi nge-order na. Kuhlweke ngobusuku bokuqala bekhona laphayana-ke osisi bami e-Outland. Ayike baleleke osisi wonke umuntu useleleke. Ayi uQueen H bakithi isinxadu sami sona asikwazi ukulala sibhekile emnyango nje ugadile ukuthi kwenzakalani uyaqalaza ukuthi ikhiphani yambona nje ugadile. Ushaya nosikilidi wakhe-ke uQueen H uyawuthanda usikilidi ufana naye uReloaded abahlukani nosikilidi into eyodwa same WhatsApp group. Ayi usasikilida kanjalo kuqhamukeke manje uPrince ozalwa uyena inkosi uGqamane sho ukuthi kuqhamuka uPrince Gqamane-ke manje. Mangabe uPrince afika ambuze unani ukuthi abuze abuze uQueen H ukuthi wenzani ebusuku awulele ngani ayi uQueen H ayiphendulele athi hayi mangabe ade ngitravel i-long distance ngiyahluleka ukulala ubusuku nje bokuqala bami buyayibhedela especially endaweni engayazi angikwazi ukulala ngobusuku bokuqala so ngithi nje angiphume la ngishawe umoya omnandi wakhona lana e-Outland ngoba umoya wakhona nje uclean uphefumula impilo. UPrince Gqamane atshengise uQueen H around nje around la e-Outland yabo ngaphakathi epalace ebukhosini amtshengise and they had a good time they were getting along bahamba kumnandi nje impilo iyinhle phakathi kwabo bobabili. Kuseke ekuseni udadewethu omdala uVicky M angisho nginitshenile ukuthi she is good in negotiating nje uyakholweka mangabe ekhuluma uyahamba-ke uhamba naye-ke inkosi uKing Gqamane bayoba nesidlo sasekuseni. Ngicela ukukutshela ukuthi uKing Gqamane is so passionate ngelizwe lakhe i-Outland yabona indlela akhuluma ngayo mangabe ekhuluma ngezwe lakhe ngathi ukhuluma ngokudla okudliwayo yabona umbone veze lomhlathi umbone ukuthi uhappy ngempela lo muntu. Ayike uyalichaza-ke ukuthi izwe elibhilivela kumaphi amasiko and nodadewethu-ke naye asho ukuthi ufuna ukuzothuthukisa lesizwe ukuze kwakhiwe i-university. Bafuna ukugxila kakhulu kubantu besifazane ngoba abantu besifazane baseduze nenhliziyo yethu thina abantu bakoZulu. Okay, anyway, sishintshile-ke isibongo la, akusasibona abantu bakoZulu. Asho-ke ukuthi abantu besifazane baseduze nenhliziyo yabo bona ikhampani because they believe ekuthuthukiseni umuntu wesifazane ngoba umuntu wesifazane uyawubamba umuzi, uyalakha ikhaya. Kwenzakala konke lokhu ama-negotiations, uQueen H is having a good time, udla i-life noPrince uGqamane. UQueen H akathandi lokudla i-life, like she's not yet attracted to uPrince Gqamane. She's not attracted to uPrince Gqamane because la ukwi-mission yena umsebenzi wakhe ukuthi agade osisi bakhe ukuthi ba-safe, iyona mpilo yakhe leyo. Kodwa osisi bakhe abanye bayamhlohla bathi angeke wazi mhlampe njengoba sikwi-mission okuzothola lo muntu sogcine sesimdinga uPrince Gqamane, so just play along wenze ngathi uyamthanda nje uPrince uGqamane. Ake uKing uGqamane abize umeeting for isigodi sonke asho ukuthi naba osisi abavela ekhampanini ebizwa kuthiwa yiSebastian bakhona lana bazothuthukisa isigodi bafuna ukuzosakhela inyuvesi. Ngizocela ukuthi mangabe kuwukuthi mhlampe niyahlangana nabo bayanibuza imibuzo nibaphendule accordingly ngongolwazi lenu ngokungangolwazi lenu nibaphendule nibachazisele because njengamanje they are trying to understand ukuthi thina njengesigodi simi kuphi. Hhayi kujatshulwe-ke esigodini kushaywe izandla kujatshulelwe intuthuko ezofika nabosisi aba-owna inkampani ebizwa kuthiwa ama-Sebastian. Sebeyaxoxa-ke manje uReloaded kanye naye uVicky M. Baxoxa idaba lokuthi kade sibiziwe isigodi kodwa bazange bambona usisi onevitiligo ebusweni loku yena ophethe i-chip lapha engalweni yakhe. Eyi aqhamuke neqhinga-ke aqhamuke neqhinga uReloaded athi yazi ukuthini hamba uyokhuluma nenkosi uyitshele ukuthi ucela ukuthi u-interviewe bonke abantu besifazane abancane abantu besifazane nje ucela u-interview abantu besifazane nga-one one ungasho ukuthi abancane because lo sisi ubaba akasitshela ukuthi mngakanani sicela uku-interviewa bonke abantu besifazane. Ake ngempela iqaleke manje i-meeting zishe ngo-meeting. Ayi baya-interview abantu besifazane bayafika bakhuluma nge-energy. Abosisi baZulu nje they are just playing along kufike kushintshashintshe they are playing along as if they are interested in whatever labayishoyo kanti they are not interested at all. Bona nje bafuna ukubona ukuthi ukhona yini lo nevitiligo usisi. UQueen H wayebhoreke the time e-interviewa labo sisi because bebengafuni osisi bakaZulu ukuthi kube obvious ukuthi uQueen H i-robot or i-security elibagadile. Naye wangena wa-interviewa abanye osisi bekabhoreke engathi nje uthi ye kwaze kwadlalwa ngami ngihlanganaphi nalento le ngoba mina ngikwazi ukushaya isibhamu isinxadu phela uQueen H isinxadu seyinxadu. Sibona uVicky M uxakekile-ke manje ukuthi kahle kahle lento into esizoyithini because sebebiziwe bonke abantu besifazane esigodini akekho lo muntu wesifazane esimfunayo akekho simbona ediniwe ahambe ayongqongqoza ekamereni lika-Reloaded naye uReloaded laphayana webhizi phansi phezulu ecabanga isu. Ake angeneke angene usisi omdala lana uVicky M ahlale phansi naye uReloaded sebeyaxoxa uyakhuluma ukuthi hey dadewethu lizothini iqhinga naku ngixakeka naku ngiphelelwa amaso. Do you think ukuthi lo muntu lo akekho le Outland? Do you think ukuthi lo muntu lo akusiyena le Outland? Do you think ukuthi mhlawumbe sasiyithole wrong leya hint esasiyitholile ayikwejiwe lapha phezu kwe-safe? Athi uReloaded yazi ukuthini dadewethu mina ngineplan lokuthi sithole ukuthi lo muntu wakhona la. Abuze-ke Abuze usisi omdala uVicky M ukuthi lithini iplan lakho Reloaded. Asho Reloaded ukuthi no, ngicabanga ukuthi asisebenzise lona isoka leli uPrince Gqamane. Sekuyisona isikhathi sokuthi silisebenzise, sibuze ngalomuntu, simdakise, simdakise, simfake izinto zokuthi akhulume wonke amaqiniso. Simbuze ngalo sisi onevitho lakho ukuthi ukuphi, ukhona yini umuntu wakwabanjalo la esigodini. Ngicela ukunitshela-ke ukuthi ebusuku ngalolo langa uQueen H wesethosta phela ethosta naye uQueen Gqamane lo umphuzisa izinto zakhe lezi ekuthiwa kamphuzise zona umfakele esiphuzweni. Eyi bakithi uPrince Gqamane because wayethathekile uQueen H wehluleka ngisho nokuyibamba wayiphuza lezi zinto. Ayi okwa-Queen H kusamtest ukuthi usedakwe ngempela kumphushele lapha esofeni. Awu bakithi uPrince Gqamane sethi ngadla ngadla ngumfo kababa. Kanti akunakudla la ba-check ukuthi i-drug isingenile. Ngempela-ke i-drug isingenile bambuze ukuthi uphi usisi onevithi lakho. Akaze kube khona usisi onevithi lakho la esigodini. Akhulumeke uPrince Gqamane athi yes ushonile siqeda ukumngcwaba nje kulona leli viki ngile weekend le njengoba nifike nina nje kulosibili simngcwabe nje thina ngomgqibelo so nje u6 feet underground sikhuluma nje. Eyi ibe buhlungu ke lonto ezwakalayo ke. Osisi bakaZulu bangabe besapholisa kamaseko ngoba ngelanga elilandelayo bekuzoba ukhisimuzi. Bangabe besapholisa maseko kwathi nje sekumnyama sekuhlwile kuphathi namabili bahamba baye emathuneni akhona la esigodini sika King Gqamane e-Outland. Bahambe baye emathuneni bafike balibone ithuna elifresh elisanda ngcatshwa futhi libhaliwe ukuthi elabani uPrincess bani bani. Because lesi silona evithe lakho bekade kuwuprincess. Ake ngicela ukukutshela ke baligumbe kithuna baligumbe bakithi bamthola uprincess bafike bayikhiphe ichip esandleni sakhe. Cela ukukutshela ukuthi emva kwaloko emva kokudla ukhisimuzi bavalelisa bahamba bejahe ukuyovula lesiya sefo. Mangabe beqeda ukuvula isefo osisi bami sivulwe uReloaded kanye noJackie M ngale chip bathola ukuthi kunencwadi i-title yakhona noma i-cover page ibhala ukuthi page 65. Ayi uReloaded velane kumcacele ukuthi la encwadini kumele avule ukuthi page 65. Mangabe ethi uyawufunda upage 65 kuneyinamba angayi-understand. Eyi ngiphenduleke mina noThofolax singale. Angisho ufunda loud, ufunda loud leli page. Siphendule sithina it sounds like GPRS coordinates, GPS coordinates. Mase kuthi futhi kuphinde kube nolayini wesibili kulozo inamba kulolo page 66. Lo layini wesibili ubhalwe uJM wasubhala ukhiye. Mase kuba futhi nolayini wesithathu ubhalwe ukuthi M76 ulayini wesithathu. Eyi badideke-ke manje sidideke sonke siyabona ukuthi aba-GPRS coordinate the first line and then the second one asazi ukuthi athini. Ayike akhulumeke uqhozasi wasekhaya uyena othatha ama-decisions i-engine yasekhaya uReloaded athi you know what siyahamba siya kulama GPRS coordinates lama lama lamanye ama details esingawazi ukuthi athini sizowathola phambili ukuthi aqonde ukuthini yabo lo JM noKhiye asasothola phambili mase kuthi lamanye ama details uM23456 sowuthola phambili ukuthi uqonde ukuthini. Ayike osisi bami mangabe befika endaweni la ama-coordinates ebatshengisa khona bafice kunomuzi nje omdala olahliwe nje ongenziwa lutho umuzi nje oyihliphilizana. Ngicela ukukutshela ukuthi udadewethu uReloaded wesehamba phambili eqhasha efuna ukuyobheka ukuthi kwenzakalani. Usele ngaphandle uQueen H sorry usele ngaphandle uVicky M usisi omdala uyacabanga ukuthi engathi lo muzi ngiyawazi. Lapho uReloaded usengene ngaphakathi wa-check-a yonke into wastripha yonke into ukuthi ubaba wakhe yini lazama ubatshela yona ufihle ini la. Wa-check-a wonke amakhona wa-check-a yonke indawo wangathola lutho. UQueen H ukhona khona la in a distance uyaqalaza uyabheka ukuthi akukho lutho yini engaphazamisa osisi bakhe enga-attack-a osisi bakhe. UReloaded useyambuza ubuza uJackie M, kahle kahle ubaba wayesithumelelani uqonda ukuthini Jackie M kusho ukuthini konke lokhu athi uJackie M yazi sisi wami angiqali ukuza la ngiyawukhumbula lo muzi ngiyalikhumbula leli gceke this it's not my first time ngiza la kuvela nengqondweni ya-reloaded ku-click athi uyawukhumbula loya JM mase kuba no-key eceleni beqonda ukuthi Jackie M is the key uyena ozosolvela yonke le puzzle uyena owukhiye kuyona yonke lento le bahlale phansi ureloaded kanye noJackie M khona elinye itafulana laphayana athi uJackie M yazi ngiyalikhumbula leli tafula ngike ngahlala kuleli tafula athi ureloaded cabanga ukuthi kwakwenzakalani sitshele sinikeze i-key into esizosesha ngayo ukuthi siseshaphi sisesha ini ahlale ahlale usisi omdala uVicky M azama ukucabanga azama ukucabanga ingqondo ibuye athi hayi man benginabo 8 lapho besongcwaba uma ngalolo langa besongcwaba uma la kwakuziwe emngcwabeni kama ake kuvelane kubacaceleke manje ukuthi shukuthi kumele kubhekwe amathuna shukuthi shukuthi kunamathuna ala eduzane kumele kubhekwe ithuna likamawabo shukuthi le number le uM436 shukuthi inamba yethuna likama wethu ake ngicela ukunitshela ke ukuthi unana angisho uyawathanda ama-drone aflye i-drone the entire area okay ama-drone ke unani mina anyway ama-drone thina siyakwazi ukuset up ama-coordinates they fly wherever we send ama-drones ngespeed esikhulu edlula i-second esikhulu siwaflya wherever in the world siyasetha la kwi-computer and then we fly ama-drone ake ngiyiflayeke ngempela i-drone laphayana in the surroundings ngiwabone ngempela amathuna ngizoome in ngilibone nethuna leli elishiwiwe elibhaliwe ku-page number 65 ayi ngempela-ke ngicela ukunitshela-ke ukuthi osisi bami ebusuku midnight after sebeligumbile leli thuna bafice futhi ibhuku elibhaliwe ukuthi elibhaliwe ku-cover page libhalwe ukuthi page 65 another book same cover page as that one ukhona njalo uQueen H ugadile ugadile odade wabo ukuthi abamoshwa umuntu akwenzakali lutho ugadile in a distance useyabuza-ke uVicky M usisi omdala athi uyazi ukuthi shukuthi uma akashonanga mangabe kuwukuthi uma akekho kuleli thuna because ngelinye ilanga uma banobaba baxabana baxabana kakhulu baxabana kakhulu bebanga angazi ukuthi babebangani kwafika imoto yamthatha uma that day angiphindanga ngambona after some few months kwase kuthiwa manje sekunomngcwabo kuyongcatshwa uma kwakugcwele nje abantu bekhala ubaba ngiyabuza ukuthi kwenzakalani abantu bakhalelani ubaba angitshela ukuthi kuyongcwatshwa uma so shukuthi if uma akekho kuleli thuna leli shukuthi uma uyaphila uma akazafe ngicela ukunitshela uyakhuluma laphayana usisi omdala athi kahle kahle waye ubaba enza yonke le nto yeyincwadi wayengasibhaleli ngani kwi-will yonke into ayifunayo ukuthi ikuphi akhuluma ureloaded ukuthi no if bekasibhalele kanjalo anyone cause sinama-enemies amaningi bekangalithola leli fayili ahamba ayothatha whatever ubaba la sibekele kona kanti thina ubaba uyazi ukuthi indlela acabanga ngayo siyakwazi ukusheshe siyibambe siyakwazi ukuyisebenza i-puzzle la sinikeze yona whatever challenge asinikeze yona size siyithole ukuthi bekaqonde ukuthini ngalama clues kade sinikeza wona ake ureloaded mangabe futhi esewufunda upage 65 upage 65 ke unama details ke lapho uyasho ku page 65 ukuthi bantwana bami khona enginibekele kona le nginibekele kona kuyoniphilisa ingunaphakade kuphilise nina kuze kuphilise nabazukulu kuphilise nesizukulwane esilandela abazukulu ngizocela ukuthi emva kwalokhu kungabe kusaba khona ubugebengu omunye nomunye athathe ishare yakhe mase niyahlukana ngokuhlala omunye ahamba ayohlala kwelinye izwe nomunye ahambe ohlala kwenye ilizwe because ngiyanazi ukuthi mangabe nihlangene nizobe nihlanganisa nizobe nihlanganisa i-heist because I know ukuthi ubugebengu bugijima egazini lenu. Kuchazweke ku-page 65 ukuthi kune-tunnel or into ibhanka eyakhiwe underground ekuyikhona la abazothola khona ifa labo. Kunikezwe ama-coordinates la ku-page 65. Mase kuthiwa ke UJackie M kuphela owaziyo ukuthi bazovula kanjani lapho. UJackie M acabange ukuthi ubaba wayehlezi ethi mina mangabe ngimncane ngelinye ilanga ley'ngalo zenu khona lezonivulela khona. Shukuthi ubaba wasidweba ama-tattoo afanayo la ezandleni wasifaka i-chip ezandleni wasedweba ama-tattoo ngaphezulu sibancane sikhule sibancane sinama-tattoos afanayo sifakwe ama-chip ezandleni achazeke ubaba ukuthi sho ukuthi lezandla zethu izona kuphela ezokwazi ukuvula laphayana kule bhanka ayakhile wasibekela whatever lasibekele khona achazeke eh uJackie M echazela uReloaded uthi no la ezandleni zethu khona izinto ubaba sifaka zona ama chip wasitshela ukuthi liyofika ilanga la ekuyomele sivule khona eh akekho umuntu oyositshela ukuthi sesidinga ichip ilanga liyoyicacela ukuthi namhlanje it's the day it's the day we need to open lo mnyango ngaloyo chip Ake kuhanjiwe-ke manje uJackie M noReloaded baya kule ndawo abanikezwe yona ama-coordinates. Manje ngabe befika kule ndawo la ubaba wakho wabo ebaphoyinte khona bafice sekune-building khona. Yo bangene-ke phakathi oJackie M kule building befuna ukubona ukuthi kwenzakalani ngaphakathi siphithiphithi kuyaphuzwa lana kugcwele abantu emakamereni yonke indawo yibha angazi i-B&B etshabukile noma yini mase kuthi lapho kukhona umedem wakhona khona umedem kwakhona uvasi Uvasi ubhizi ubuka imali yakhe ubala iy'mali zakhe uyayithanda imali uvasi ubuka iy'mali zakhe ubala iy'mali zakhe uvasi athi uma ngabe ebuka emakhamereni abone la mantombazane amabili angawajwayele sho ukuthi vele uQueen H akangeni ey'ndaweni uhlala buqamama agade ingozi ukuthi kwenzakalani ake ngicela ukunitshela athi uvasi uyazuma ini kulamantombazane avelana abone ukuthi lamehlo lawa iy'ngane zami ambone vele uVicky M because wahamba esenabo 8 years athi iy'ngane zami lezi zizofunani labo bastard because mina kwakufana ukuthi ngangidonate iqanda ley'ngane lezi bekwezazulu athi bazofunani labo bastard la ngicela ukukutshela thumela iy'gebengu zakhe ukuthi yibambe ureloaded kanye noVicky M Shukuthi angisho odadewethu bagqoka ama-contact lenses ekuyiwona asi-capture-ishelayo yonke into eyenzakala empilweni yabo. Eh mina sinoSofolax sibone ukuthi okay isibhemile sebeboshiwe labantu sifonela uQueen H ukuthi akaqhele because bazoqalaza eminyango bambambe naye. Eh mase-ke sithumele ama-drones, ama-drones ke adubulayo. By that time abantu sabadaka ngomjovo okudaka for 3 days. Ilo mjovo lo usebenzisayo uma ngabe kuwukuthi awushonile kodwa ufuna ukuyongcwatshwa. Ufuna nje ukuthi ube khona ebhokisini abantu bakukholelwe ukuthi ushonile ngempela. Ayisibashaye lama injections eh ashawa ama-drone manje shaya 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 balahleke phansi ovasi. Eh hayi ke uReloaded-ke uyena owangena lapha kule kule ndlu le ibhanka eyenziwe ubaba e-underground basala ngaphandle uQueen H kanye nosisi wethu omdala uVicky M bahlala ngaphandle as a background ukuthi bafuna ukubona ukuthi uzohlangabezana nani uReloaded ngaphakathi if kuwukuthi kukhona into ahlangabezana nayo bakwazi ukuthi bamsize. UReloaded mangabe efika lapha ngaphakathi wafica kunegolide eligcwele waze walayitha usikilidi ingenxa yenjabulo. UReloaded injabulo yakhe bengeke usibone ismayili sakhe bengasiyena umuntu osmayilayo bumbona ngokuthi alayithe usigarethi ukuthi hhayi-ke lo muntu ujabulile ngempela. Cabanga ngoba ubabwethu wathi singabe sisenza i-heist ureloaded ekhanda lakhe bese kuduma i-heist yokuthi lamagolide lawa sizowakhipha kanjani la. After sesiwudiscoverile umnotho nomcebo ubaba asishiyele wona eh osisi bonke badecide ukuthi hhayi-ke ake sibuyele ngale enkosini uGqamane ukuze phela uQueen H aphinde abone umuntu wakhe ngoba uQueen H besethi hhayi cha ama-feelings asekhona and osisi bathi akubuyelwe emuva kuyokwakhiwa le nyuvesi ebabekade beyithembisile isigodi sakhona le e-Outland. Ngempela-ke ngicela ukunitshela ukuthi uQueen H wathi nje uzoqedelela la wegcine khona naye phela uPrince Gqamane. Guess what? UPrince Gqamane waproposa eproposa kuQueen H ukuthi ucela amshade. Bekumnandi-ke esigodini sase-Outland, nomndeni ujabulile kanti nomphakathi wase-Outland ujabulile. UQueen H yena-ke bekasho ukuthi wathi ubaba asihlukane, mina sengizosala sengiyihlalela lana-ke noPrince uGqamane. Family ngiyabonga ukuthi nisixhase nithenge imovie yethu like we highly appreciate lonke uthando enisinikeza lona ne-support enisinikeza yona eh we highly highly appreciate singaba yini ngaphandle kwenu uthando lenu family liyazwakala mase kuthi okunye ke family ngicela ukuniwishela ukhisimuzi omuhle ngiphinde futhi nginiwishele no-2025 omuhle Sisazeya kongena ke manje singene ku-2025. Ningakhohlwa ukuthi iBuzz SA eyomphakathi izobe isakhona futhi ke manje sibuya ngeshodi, sibuya ngespidi esikhulu. Mase kuthi okunye ke family ningakhohlwa ukuthi nihambe niyoqhubeka nibukele iseries yethu ehephenayo laphayana on YouTube, iseries eshisa bhe ebizwa kuthiwa ngabulala ubaba. It's a series about ifamily yama-mafia. Right now siku-episode 3 ningakhohlwa ukuthi nisifollowishe to all social media platforms Buzz SA. Ngithi ukhisimuzi omuhle kuni nonke. Buzz SA to all social media platforms siyanithanda kakhulu.